Mina mama ngisazi ngampela ukuthi ufuna ngithini ngampela. Ngifika ngikhuluma nawe kahle lana ngomoya ophansi. Wathi wena kuyalapisa. Muna umZulu uyalapisa. Usho kimi njalo. Ngithi mina okay fine, mawulambile phela idla. Ngiyasuma ngiyakuphakela. Ngikunikeza ukudla. Uthi wena hayi watela. Hawu. Mama usho kimi futhi. Uthi mina ngiyatela. Okay, ngithele amanzi noma ijuice. Yimi lo engakuthelela amanzi. Uyabona? Awusawafuni. Ngithi mina fani ngisaye esitolo. Uthi wena hayi tsamaya ko shophong. Yebo ngathi ushumpu umasigcozo into ekhala zingane yentambo le. Ngathi ushumpu shophong. Uyabona? Ngithi mina no, nguthenga into ezincane lapha yani. Uthi wena kuyareka. Ngiyoreka. Ngathi ngiyonquma umuntu bamrekile. Urekwe wafa. Aw, kushaya.